Prophet, o fresh mntama. Uma. Kulo into ekanjeyana mfethu. Into kanjeyana sikhathini. Full package bafuna Yokuqaqa sikhathini. for umuntu. Ngicabanga amazi kwenzakalani inkabe yami ngayishela intombalova ngicabanga ukuthi egcineni bafiyazi kuzokwenzakalani bafiyazi. Sure. Yo. Okay, siyabona. Eyo YouTube mpeko nada one qalile yaqhelaza yewafethu kunzima ukushela ngane umZulu. If akwazi ushela ngane umZulu, please be tempted nibuke and ufunda nokuthi approach kanjani ngane estradini. Iya. Kusazana. What's up, yak? Zabon type ya. Some place, but approach you. So approach you. Stay for mommy. Okay. Oh God. Yo. Okay, siyabona. Hey. Hey bro, yo, sorry for the top of it. O fresh mntama. Uma. Yo. You know I should let my sister simbonile manje. Hey, yabo wafi full package phela le. Yabo ngokuthi ama full package. Kulo into ekanjeyana mfethu. Into kanjeyana sikhathini. Full package bafuna Yokuqaqa sikhathini. for umuntu ofunakalayo. Okay. Umuntu odingakalayo lo. Uyabona nje nawe. Correct. Igcwele. Isho something nje ku YouTube channel. Isho no something bro. Isho something nje mfethu tshela umhlaba. Ngiyibelo inkabe yami. Ngiyibelo. Ukuthi ngumgqibelo. Correct. Uxwayisa abantu phela kulomhlaba bafi ngiyacela xwayisa abantu into abangayazi. Ngicabanga amazi kwenzakalani inkabe yami ngayishela intombalova ngicabanga ukuthi egcineni bafiyazi kuzokwenzakalani bafiyazi. Sure. Uzoza ngesanga ukuthi egcineni inkabe yami yama nolova inkabe yami uziqamatha. Correct. Siyabonga baba, siyabonga. Usibambele. God have mercy upon us. Wena. Ewe lapho ngikhalele nje mfethu. Kodwa ngizole ngikhuluma la kusasa. Alright. How long time? Type yaka. No voice leyo. Unicela kanjani ngani? Wena ingane igcwele ama full package. Ayazana mama. Full package wafithi neighbor. Full package. Hayi ndoda. Sure bafethu niyazi nani bafethu. I think so start. Nazi ukudala. Correct.